Inyoni zonke uNkulunkulu akakhuluma ngazo, ukhuluma ngokhozi. Baya nasekaphelile insizwa ndini masengaphelile amandla. Hallelujah, niwa amandla masha ukhuphuke mntaka baba. Come I tell you this morning, this afternoon, ukhozi inyoni ehlukile ungayithola emihlanganweni yonke yezinyoni. It's a different bird. Ayifani nezinye izinto. Muntu omusha, an eagle flies alone. Hallelujah. Jesus. Ukhozi lundiza lodwa. You will never find an eagle amongst the pigeons. Hey, ngeke uthole ukhozi phakathi kwamajuba afuywayo. Nihlala kangakanani namajuba afuywayo? Pressure incindezele, niphethwe ipressure namhlanje, pressure yomjolo, pressure yomkipito, ipressure yokubheja abafana ngoba niphila namajuba. Jesus. Yeah. Ah, ngiyangenelela, ngiyangenelela. Bantu abasha nidliwa ngabafana kangaka ngoba niphila namajuba. Jesus. Emsebenzini uhleli namajuba, bayakutshela babheja kangangani uJoe. Niyahola, niholela abafana. Ngoba you are living amongst the pigeons. Yeah. An eagle flies alone. Hey, Nkosi. Jesus. Khozi uphapha lodwa. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Can I go deeper? Jesus. Can I go deeper? Amen. Khozi aliyidli into efile. Yebo. Khozi alidli inyama efile. Khozi lidli igazi elifresh mntaka baba. Njengoba lidli into eyibolile kangaka. Uyamazi lo mfana nibashela nibangaki. Uyadla nawe lapho uyangena kulo mfana nimshelayo. Into ebolile sis. Hallelujah. Khozi elinjani leli? An eagle flies alone. Yeah. An eagle eats live meat. Hallelujah. An eagle has double vision but has one goal. Ngizwa kahle ne? Niyile esikolweni ne? An eagle has double vision but has one goal. Glory to Jesus. Jesus. Igoal ye-eagle ukuphaphela phezulu 5 miles. Malibheka phasi liyayibona inyama. Likwazi ukulanda inyoka phakathi emanzini. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Iba namavision amabili. Ubabona botsotsi bathi vision yakho ukufuna indoda kaNkulunkulu. Hallelujah. Khozi elinjani wena? Udla nezinto ozishiyele bangani bakho. Hey, hey. Jesus. Sindisiwe. Hey. Bafuna abafuna bangakholwa bezwe intombi ezisindisiwe ngawe. Siyawadla thina amantombazana asindisiwe lapha kaJiyani. Siyawadla thina. Bafuna bangakholwa badla into ezisindisiwe. Hayi sis man. Sis man. Why are you giving yourself to boys? Ungumntana kaNkulunkulu. Jesus. Hey. Nijahe phi? Uthe noma ungekho umshado ngizomkhonza uNkulunkulu. Noma ingekho i-boyfriend ngizomkhonza uNkulunkulu. Noma ngathiwa ngisidomu ngizomkhonza uNkulunkulu.